Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turning the same update always ngane zesimbo. Usinga bakho, baby singa bakho unomkhulu. Ukushuthi basemzumbe ke bavakashela umzumbe. Yeah, uyakhuluma umntwana nangiyano baba umsiliku. Sibona ngobaba umsiliku ngesithombe. Because uma wakhe akampost ukuthi basemzumbe. So guys, khona into nje mina ngiyabona ingane yakhula nomkhulu also uzovakasha ke vele umntwana into eyenziwayo le normal. Kodwa khona lena engekho normal abnormal. Yilena yalabo osisi, auntie, oma abadinwa ingane nabadinwa ukuthi kunesithombe singabakho nobaba umsiliku kumkhulu wakhe. Ney'ncazelo zakhe nje ney'ncazelo zabo nama-explanations zabo. Guys, ngisho ukuthi ba-right. Like yini ezokwenza udini ukuthi ingane ishuse nomkhulu? Nomkhulu kuyashutha-ke nabazukulu bakhe. Iy'thombe ey'hlezi y'shoda nje kusukela ekuqaleni sibona abazukulu yilaba bakaSineya. Sisadlulile kwalokho. Ngikhuluma leya singabakho. Ngeke sisi kunomali, akukho nomali. Also nalabo abafuna ukuchaza njalo ukuthi ingane ifana noma wayo ngqo, kanti yini le ntsontsothayo? Ngoba ingane le yabo lesithombe ade besivezele sona ehlanganisa u1 usibindi nje. Usingabakho manje usibindi engaka, usibindi emncane, isithombe sika sibindi emncane usingabakho njengoba. Futhi nakhona ukufana noma wakhe akusiyo into embi. Ingane yafana nobaba nomama nogogo. Ingane yakwazi ukuthi ufana nabonke abantu. Kodwa nje bakubo manje njengoba emngaka kade emncane ubenensibu kamnini. Yabo umnini mawumbuka ko season 1 2 ila isayingane khona. Masumbuka manje usenokushintsha. Mawubuka isithombe sasibindi eyingane nosingabakho manje into eyodwa. Manje kunalento nje guys, mina bayangidida mina. Labo dade bangidida into serious. Balwa nengane. Into abayilwelayo ke ngengane mina angiyazi ngoba ngempela ingane kubo fanele yamukelwe, fanele ithandwe. Nje kuyinto enjalo ayikazi uzishintshe kusukela kudala. Nakuba phela kwezinye indawo bayashintsha ngendlela abacabanga ngayo. Kodwa nje labo sislaba nisho ukuthi ba right. Like bayalwa khona abanye ade ku TikTok. Ilama i2K yabo le ngane leya ukube nje ngiyawazi TikTok bengizoyibhalela kahle kulapha ku DM ngithi yawo ngiyabonga sithandwa. Yamlanda lo yamama ingane yamtshela yathi umdala for le nonsense. Uzomelwa yimina ngiyingane. Yey! Wagcina sethuka inhlamba ngabona ukuthi ayiwinile ingane ngoba kahle kahle ibikhombisa ukuthi vele kuyabheda kuwe ekhanda umdala ngoba wagcina sethi lo mama ku comment section ngiyilandela indaba yabo kubanga njalo lento yokuxhasanisa ingane nokudelela ingane. Ingane yamkhulu icorrecta lo mama ithi wena umdala umuntu wesifazane akufanele futhi ngabe sifunda icomment enje ibhalwe wena. Yamlanda ingane ngiyangizwa ukuthi ngisini. Wagcina sesingishadile yathi ngane khona phela ushadile kenze ukushade kanti nekhanda li-ems. Wemalo lama i2K lama yabo mina into wrong angithandisisi. Kodwa kwesinye isikhathi ngilalela ukuthi kufikwe kanjani la. Ade ngibuka nje ku TikTok la utirelo khona athathe izithombe zalaba abagxeka ingane, athathe izithombe zeingane zabo. Kufike kanjani lapho? Balwa nengane. Hibo. Yazi le nto leyana inento nje expose kabi emphakathini noma ngabe uyadlala ngoba angeke udlale ngento ukuthi wena udlala ngokudelela ingane. Uvela kabi. Uvela kabi nje, uvela njengephunga elibe lingalindele umuntu. Kanti kwenzakalani? Ingane zenzanga lutho and ayikho into esobanga nezingane. Ayikho. Ingane vele kufanele zamukelwe.
Khona bekuzothiwani-ke uma sekuba khona enye ingane mhlampe abayikhethayo kanje sibukile ngoba sazile phela ukuthi iy'ngane bay'thule kuphi, bay'thule ku-season 1. Sekuyafika-ke mhlawumbe ngoba kuthi-ke isizathu sokuthi umawayo abamazi kube nokuthi ingane bayiphatha ngendlela ehlukile bese kushayela ihlambe lokho. Hhayi anikho normal shame. Hhayi guys ngeke indaba yenu anikho normal. Kodwa khona kubuya ngathi ni-normal ngoba phela niba baningana. Nize nihleke-ke nomunye asho ukuthi nginizwani. Nale comment nje bafuna ukugcizelela guys ngikutshela. Bafuna ukugcizelela kwi-page ukuthi ingane ifana noma wayo. Abanye bayabona ukuthi akulona iphutha kodwa siyawubona umqondo wokugcizelela ukuthi wenziwa yini because kunama-comment athi yazi uyakhula ingane, bayakhula abazukulu, umzukulu we-country uyabo kuyahluka ukubeka kwalama-comment okukhombisa ukuthi ayikho into e-negative. Mase kufika lo ofuna ukuthi hey ifana nonina ngisho ini siyaku-understand, siyakuzwa. Kodwa phela lungisa kancane enhlizweni. Musukuvuma ukukhula nento embi. Nqaba. Bebo leyo nto leyo inqabi. Yazi nje ungayivumeli into e-wrong ingene ikuhlale ikunamathele. Ngenxa yokuthi wena utholakala kulawa ama-group lawayana abantu abanye bathi kanti lapho sisi badinga usizo yini. Uzofuna nawe ukuduma lapho. Hayi ngingalijaji kuyi-Saturday kunjani kuphithizela lezi zinto bengibabaza nje ukuthi hawu kodwa sisogcina samukele ukuthi awukunje into ekhona lena uyabona le behavior le ikhona. Hayi cha thina nje entweni yokubhulisa iy'ngane asingeni ekubhulisheni iy'ngane abantwana abancane abangakwazi nokukhuluma. Laba abancane sebethi anti kuthina asingeni. Wena ungaba nezathu ukuthi umzala uthini umzali wengane uma wayo wena uyathakatha okudlula uma wayo. Mawukuthi engqondweni yakho ukholelwa ukuthi uma wengane uyena umthakathi, uma wengane unenhliziyo wena wena. Ngoba phela manje wena ngeke ufike wakhe isizathu sokuthi into ethini injani kodwa mase ukhetha ukwenza into e-wrong ngamabomu. Uwesi nje. Wena wesi. And akubukeki. Ukuze kuthiwe into oyenzayo i-behavior oba nayo iyakwenza ukuthi ube mubi. Bavele babe babi we-guys. Abababi ilezi zenzo zabo. Omunye athi sekuyitirelo manje athi utirelo lamadolo akhe amakhulu. Mawuthi wena uyobheka i-picture yakhe uvele usale nokuthi mina ngawuhamba u-Sunday school. Uyabo ngatshelwa nangenhlonipho nangezinto ey'-right ney'-wrong. Kodwa mase uzayibulwa sesibakithi wababaza amadolo kasesitirelo kodwa hawu unabo abangani like khona isikhundla onaso endaweni ethile. Ngiyadlala igazi. Ngiyadlala nkosami ngiyadlala-ke sengisuka okudelela ngiyadlala kodwa ukhona umuntu ofisayo yabo ma u-best friend wakho uthi hayi othula wena ungasho lutho uyabo. Ngoba yazi usenziwa yini leyo nto yenziwa ukuthi uma ukhuluma kabi waba nokukhuluma okubi uyanakeka. Kusuke abantu besuke kulento oyibhalile bebheke wena. Injalo-ke into wakhuluma kabi iba khona lento ukuthi hawu kwenzakalani lana yabo. Mase sebeyakucingisisa ukuthi kanti wena inkinga yakho yangempela yini. Ngeke mina nalana ebuhleni yabo lapho sisabathanda ukubelesela ukuthi akamuhle yini befune nje ukuxilanya kutheni akamuhle. U-Sunday school ngawuhamba angithi ngiyantshela kodwa nje bokunake
akamuhle. Yabo lo uthanda leyo comment ukuthi akamuhle, uthanda nje ukubheka ubuhle kwabanye odade nohlezi ufuna ukugxeka indlela omunye udade yabuka ngayo. Usuke yena kukhona into emidlayo. Lento akufanele ukuthi ayilungise yena mhlawumbe ayamukele ngayo. Yilabo dade labo abathi uma beyibuka kumamira bengathandi. And usephileni isikhathi eside naleyo nto. Manje lento le iyamshisa isikhathi esiningi. Uze fune nesizathu sokuthi-ke nabanye akabenze befile kanjalo. Kanti ngokudaleka nje singabantu besifazane sonke siyangena lapha ku-beautiful. And masukhulile ngomqondo ubone omunye uzibone nawe. Yingakho uzobona ubuhle komunye. Kodwa i-behavior yakhe ungayigxeka ukuthi hayi izenzo zakhe azizinhle. Kodwa ungayi indlela akheke ngayo. Ngoba le ndlela akheke ngayo nawe wakheke ngayo. Nawe umuntu wesifazane njengaye ninezinto ezifanayo. Sadalwa-ke sahluka. Kodwa uma usuthatha amehlo waphosa ngale ubuka omunye kusekufana ukuthi uyibuka wena. Kodwa uma ube nenkinga yokuthi wena uthi uma uyibuka lapha kwi-mirror ungathandi, ungajabuli, ungagculiseki, usufuna ukuthatha lo muzwa wakho ugcwalise la. Kanti-ke abanye abazuwamukela, abazufana nawe. Yingakho uthi ubuka iy'ngane ey'ncane kunawe ukhulume ngemizimba, ukhulume ngamadolo, ukhulume ngani. Ikuwe lento. Mhla yalunga kuwe uzobona ukuthi ngisho bengaba bawu-20 bekhuluma ukuthi hey kodwa-ke amathanga akhe anjani. Kuzonqaba kuwena ngoba wena sowuyilungisile ingaphakathi lakho. Nomqondo wakho usuwenze usangulukile. Manje uma usaney'nkinga ey'ningi uyicindezele ngalezi y'nkinga eningi uma uney'nkinga ey'ningi ungadluli kuzo uthi uyibheka lapha kwimira unyanye wena. Manje mase ngoba uyinyanya wena ufuna ukuthi nabanye beyinyanye. Ku-impossible-ke sithando sami. Ku-impossible. Ufisa nje into ongawezwa ufisa. Yingakho uzothola udadela ku-social media. Sengikhuluma ngobuhle. Uzothola udadela ku-social media. Umuzwa abhala ukuthi yo ngaze uzwa kahle, ngaze ngamuhle. Ujahe kuqala. Wena ukusho ukuthi hayi nangizikhohlisa nangunjani. Wena lo. Ubone wena omunye usugqokile ingubo yakhe emuhle esho ukuthi hayi cha yabo namhlanje ngiyababa kanjani ey'ncoma. Ujahe kuqala wena ukuthi uyisule lento ayishilo. Inkinga wuwe. Mhla yalunga leyo nto kwena uyobona ukuthi kuyokunqaba kanjani. Kukhala ingane ngale kamakhelwane ake ngivale. Njalo le video bengiqale ngosingabakho ngoba sengile. Njengoba sengilaba mangihle ngiyibuka leyo nto ngithi kusadinga umsebenzi la. And umsebenzi masuwenzekile sokubona ngawo ukuthi unqabe. Kuthiwe iy'ngalo zabani ezinkulu uyibone leyo comment kodwa ungayijoyini. Usuwinile-ke masufike kuleyo ndawo kodwa-ke akufikeki kalula. Ngoba ufuna iqale ngawe. Mhlanje nawe wayibuka kwimira wajabula. Wabuka into yathi iyabheda le. Awusayijoyini into ebhedayo kuyazenzakalela nje uvele uthi hayi akusiyona-ke nje into yami lena angihlanganda. Kodwa ngoba mangilokhu kungakalungi kuningi kuqhwabelana uyababhitha ubebhitha. Uze ubebhitha ngisho isidingo singasekho. Nakho-ke nilwa ney'ngane manje. Sebele selingane omunye uzuthi angazi umzimba unjani. Hawu. Solo anti laba bakudala sithi ngoba ezinye izinto babengafundiswa zona shuthi nje bebeyibukela ngokucabanga kwazi izinto. Manje ngoba thina ezinye izinto zifike la i-information siyithole sifundiswa ngayo sitshela ukuthi-ke hayi kule age group yethu okisi sesifika ko-anti siyafana ngoba izinto siyayi-understand nanokuthi iy'ngane nje mazibancane ngeke yifane ngisho nangomzimba nangokukhula. Wena kwenzakaleni kuwena? Hayi lena shuthi engathi hayi kudla ukuthi kushiwo wena. Kwenzakaleni kuwena? Labo anti abadala laba abadala kuwo anti bethu
Masihlehla nabo silandele ukuthi why bebezoba ney'nkulumo ezinjeni ezinokucindezela nokuhlukumezeka. Sibuke isikhathi sabo siba-understand. Wena manje siku-understand ukuthi usalephi. Yini ekwenze wasala ube ney'nkulumo ey'nje ey'nganeni uthi le ngane inje le ngane inje. Hawu hhayi kodwa ey'ndabeni zena ake ngiphume. Nami sengenza amavidiyo-ke a-wrong-ke kube kuyi-weekend kodwa nje bengibabaza ukuthi manje sizojwayela ukuthi uma kuphostwe ingane le kuzoba nalokhu esithi akukho normal. Ngeke sisho ukuthi ku-normal. Qamba uma ngesizwe sithi siyayazi leyo nto sibe singayazi, siyazi thina ukuthi ukuliwa nangey'ngane nje kuxetshwane ney'ngane. Nalaba futhi abalwayo ney'ngane asazi ukuthi babangani kahle kahle. Yini le abayaziyo mhlawumbe thina singayazi eyiqiniso lena-ke ezokwenza ukuthi belwe ney'ngane. Belwe ney'ngane ngisho ubhebhe singabakho. Kodwa phela siyafunda, yikho lokho kuthiwa ukufunda ukusho ukuthi into awuyazi kanti ucabanga ukuthi ayenze kanti iyenzeka nakho. Hayi ekhaya sabodade bayangixaka mina, bayangixaka. Ngize ngiy'buza ukuthi ngempela umoya wakhoniwe yini? Ubone nje ukuthi ngempela nawe ungayijoyina i-comment ebhedayo ufuna ukuzohleka phansi kwayo. Hawu, abanye ogogo, bawogogo nabo banabazukulu kwangempela. Omunye ubelesele ukuthi yaze yaguga ingane eshokutirela. Yena unabazukulu abawu-4. Uyibuke nje le nto lithi kanti kwenzakalani? Like yini le eyenzakalayo le serious? Ngoba phela manje angeke wena uvele uphefumule into ebhedayo ube u-right. Uyabona? Ngeke wena uspreade izinto ezinegative kodwa ube ku-right. Ngeke ube nokulwa njalo konke kuhamba kahle. Baze bathi nina anisiyekeni, abasiyeke balwela u-season 2 guys. Bathi anisiyekeni thina ngeke. Yo! Hayi vale le video yinde ngiyaxolisa bezobhoreka yona kodwa nje hayibo siyababaza kakhulu futhi.